Oh, shut up. Oh. Vele ngiyajola nocampus. So what? Wavele wakhan. Wathi Mina ngithulile ngithi ngathi ubhebe yami ifoni wena. Angaze ngikhulume mina ngithi Bengakuphoqanga. If ubungafuni unginike ifoni yakho uphethe ifoni yami waze ngene ngisho ku Facebook. Ngibheke. Uhleke ngisho ngibheke emehlweni. Because of when you want money that your parents can't afford. You want them to do shit for you. Kodwa nayo ndiyamthanda mas. What does that mean? Because now Abantu abayi-3 fikile. Mfethu sihlala phansi. Romeo. Asikoqede ngawo. So what are you gonna do with her, my brother? Don't cry. Sorry, brother. Ngikwenzeni mfethu? Sorry, brother. Don't cry, King. Mfethu ngiyazama. I'm sorry, brother. I'm not working, yes. Okay. Ko Hollywood ngiyazama ngiyamnika 550 mefoni into. Uma your bachelor. Thatha lamabhonka akho yini lelo anginika yona. Mhlawumbe ezangoma lento. nalento encane inkomo nento encane inkomo nento encane bongeke ubhude edamini unento enkulu nento encane vele next angikolela ama-cheater mina dlala kwakho wena kahle kahle uyangiqeda wena uyangiqeda udla mina udla imali yami udla ukudla kwami yonke into ne-oxygen ophefumula yimi wanitolobela wena ne ngiyakhala manje futhi nasembhedeni phela wena awukho right hawu awu bengihlale ngitentisa yabona nje bangiloko ngibhizi ngithi ngitikhalisa la ngiyatentisa Yabo angibheke ngiyacela let me explain. No, brother, are you gonna be able to deal with this one? I feel like you are surpassed by power. I feel like her confidence is crushing you. Her confidence, is it crushing you, sir? Because I feel like she's more higher. Right. With the power.